Sanibonani, sengibuyile. Yimi uMantshinga uhlabangane uMagalela Agase njengengonyama. uMantshinga angacoshi kucoshe abafokazana. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukele nibheke amavidiyo engiwenzayo. Ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe ukuze nizokuthola amavidiyo amasha. Niwathande futhi. Namhlanje ke nginiphathele umsindo omusha noma ungwaqa omusha. Umsindo wanamhlanje ungwaqa wanamhlanje Make sithatha onkamisa abahlanu sibafaka kulomsindo sizothola ke imisindo emisha. Umsindo wokuqala ufa, fa. Umsindo wesibili kube ufe, fe. Umsindo wesithathu kube ufi. Umsindo wesine kube ufo. Kube umsindo wokugcina wesihlanu ufu. Le msindo ke sizokwakha ngayo amagama ayizibonelo namhlanje. Akusiwona wodwa amagama lawo akhona analomsindo esikhathini esindlule ngike nganitshela ngathi isiZulu silula. Siwabona ngani amagama esiZulu ukuthi alula na? Ngoba ahlukaniseka ngamalunga. Ngasho nasekuqaleni ngathi onkamisa bonke laba abahlanu bayazimela esiZulwini uma bese kuqaleni kwegama. Ake siqale ke nali igama lokuqala. Igama lokuqala lithi faka, faka. Lisho ukuthini? Yini ukufaka? Ukufaka ukuthatha into uyifake esikhwameni, uyifake ebhakedeni, uyifake endlini. Isibonelo nje somusho, thatha isitulo usifake endlini. Kusho ukuthi usingenise endlini. Sibheke igama lesibili elithi fika, fika. Kusho ukuthini ukufika? Ukufika ke kungafika umuntu obuya kude. Mhlawumbe uzovakasha lapha ekhaya. Loyo muntu wenzani? Uyafika. Ngoba bekengekho ekhaya. Mhlawumbe uma ngenza nje umusho, umama ufika nobaba. Babuya kuphi? Emsebenzini. Kusho ukuthi bebengekho ekhaya, bayafika. Babuya emsebenzini. Sibheke igama elilandelayo elithi funa, funa, funa. Yini ukufuna? Ukufuna ke kukabili. Ungafuna into yakho elahlekile. Ungafuna into yakho elahlekile. Mhlawumbe ulahlekelwe inkomo, uyayifuna, awuyazi ikuphi. Ukufuna kwesibili, ungafuna ukwenza into ethile. Mhlawumbe ufuna ukugeza imoto yakho noma ufuna ukugeza izitsha. Sibheke igama elilandelayo elithi feza, feza. Yini ukufeza? Ukufeza ke kusho ukuthi uqedile, noma kusho ukuthi uphumelele, noma kusho ukuthi kukhona into bowuyenza manje sophumelele, sofike esiphethweni sayo, ufezile ukuyenza. Ufezile kusho ukuthi uqedile. Uma ngenza nje isibonelo, ingane yesikolo ifezile ukubhala umsebenzi wayo, kusho ukuthi iqedile. Sibheke igama elilandelayo lithi fohla, fohla. Yini ukufohla?
Ukufohla ukungena kuvaliwe. Ungena kuvaliwe. Kusho ukuthi wena awungenanga ngendlela efanele, ufohlile. Njengokugqekeza, ufohlile, ungene kuvaliwe. Njengenkomo uma ifohla ucingo iyodla umbila wabantu, iyafohla, ingena kuvaliwe bese iyodla umbila emasimini. Sibheke igama elilandelayo elithi fuza. Fuza. Yini ukufuza? Ukufuza ke kusho ukuthi ukwenza mhlawumbe wena wenza njengobaba. Kusho ukuthi ufuze ubaba ngokwenza kwakho. Mhlawumbe kusho ukuthi futhi ufana nobaba ebusweni. Uma sibheka wena ufuze ubaba. Ufana nobaba ebusweni noma ufana nomama. Sibheke igama elilandelayo elithi finqa. Finqa. Yini ukufinqa? Ukufinqa ukuthatha into ende uyenze ibe mfishane. Njengendaba nje. Uma bethi xoxa indaba, awuyixoxi yonke, uyayifinqa, uyenze ibe mfishane, isheshe iphele. Sibheke igama elilandelayo elithi fasa. Fasa. Yini ukufasa? Ukufasa ke ukuthatha intambo ufase umthwalo noma fasa izintambo zezicathulo zakho. Sibheke igama elilandelayo elithi fohloza. Fohloza. Yini ukufohloza? Ukufohloza ukuphula noma kanjani. Shuthi uyayiphula lento, uyayifohloza. Mhlawumbe isitulo sesicasulile, udala uhlala phezu kwaso, savele sakuwisa. Uyasithatha, usibeka ngaphandle, uyasifohloza ngembazo, uyasiphula, uyasifohloza. Sibheke igama lokugcina elithi funda. Funda. Yini ukufunda? Ukufunda kukabili ke. Uyathatha incwadi ufunde indaba encwadini ukuthi incwadi le ndaba ithini. Njengamanje sifunda amagama amasha anomsindo uf noma ungwaqa uf. Ukufunda kwesibili ubheka umama ukuthi upheka kanjani. Bese wena uyafunda kuye umama ukuthi umama uma epheka upheka kanje, uthatha ukuthi nokuthi bese eyakuhlanganisa ukuze inyama ayipheke kamnandi. Uyafunda ukudlala ibhola ngokuthi udlale nawe. Angeke ufunde ukudlala ibhola uhleli ubukele. Dlala ibhola, ungene ebaleni udlale, uzofunda. Uma ufuna ukwazi ukufunda izincwadi, thatha incwadi ufunde, uzowazi amagama, ukwazi ukufunda. Angeke ukwazi ukufunda ugoqe izandla uhleli ungenzi lutho. Ngiyabonga. Sizoma lapho ke ngomsindo uf noma ungwaqa uf. Ngizothi khumu. Sizobonana emsindweni ozayo. Nisale kahle.